Jehova uJobe uJehova wapha, uJehova uthathile, malibongwe igama likaJehova. Jobe 1 verse 21. Baba nxa, baba nxa ngilahlekile, Oranjeni lalelizwe hlalungifundisa ukuthi mayenziwe intando yakho. Lolu hambo lunengozi, lolu hambo lunezitha, zonke zivunyelwe nguwe, mayenziwe intando yakho. Musukwana wangaphuca into engiyithandayo ngoba ngibuyise yakho mayenzi kwintando yakho lapho ngehlelwa ukufa esephela amandla ami. Ngiyavuma baba ngithi mayenzi wintando yakho iguqule yami intando ifanise naye yakho susa konke kuziqhenya mayenzi wintando yakho nempela ngingenqatshelwe yizinyembezi ukubonga ngicule kweliphezulu mayenzi wintando yakho. UJobe 1 verse 21. Jobe 1 verse 21. Masicela 20. Wayesesukuma uJobe waxebhula ingubo yakhe waphucula ikhanda lakhe wawela emhlabathini wakhuleka wathi, Ngaphuma ngize esiswini sikamame, ngiyakubuyela khona ngize. UJehova wapha, uJehova uthathile, malibongwe igama likaJehova. Kukho konke lokho uJobe akonanga, akamthelanga uNkulunkulu okubi. Akamthelanga uJehova uNkulunkulu okubi. Amazwi la ekhuluma inceku kaNkulunkulu uJobe eyayithembekile kuNkulunkulu. Ngelanga uSathane ehamba hamba wayilinga le nceku kaNkulunkulu, uNkulunkulu wayimnikela kuye. Wathi kwenze konke kodwa don't touch inhliziyo yakhe. Impilo yakhe. Wathini? Impilo ngisho ukuthi angambulali. Ingathathi lokhuzana impilo yakhe. UJehova uJobe sekleli babemtshela zonke lezi zinto lezi ukuthi sekwenzakale lokhu kwenzakala lokhu, waxebhula ingubo ayezigcokile waphucula nekhanda lakhe, kusho kwindlela yokuzila uma umuntu esezwe okubi okubuhlungu kumehlela. Walokhuzana wakhuluma lamazwi athi, ngaphuma ngize esiswini sikamama, ngiyakubuyela khona ngize. uJehova wapha, uJehova uthathile, malibongwe igama likaJehova. Okuwukuthi noma sifika la emhlabeni asifiki simbethe impa, sifika size singambethanga lutho, sigcokiswe sesila emhlabeni, simbozwe, sigezwe, sigcokiswe. Noma sesihamba asihambi nalutho, sihamba sinjengoba sinjalo. Siyagoqwa, uyagqokiswa lento akugqokiswa yona, kodwa nje wena sohambile uphumile kudala. sokwenziwa kule nyama kuleyo body le esele ukuthi ihanjiswe lapho eya khona. Kodwa nje wena kudala uphumile, awuzange uthathe niks, ushiye konke nefa nani nayo yonke impahla yakho nako konke kwakho, uhamba ubuyela emuva uyize. That's why ngisho ukuthi izinto lezi esinazo ezisizibona la, umuntu anganciki ukuze akhonze zona kunokukhonza uNkulunkulu, azikhonze ngaphezu kokundlulisa uNkulunkulu, ngoba yonke into, noma umcebo, noma kungakanani, noma unezimpahla ezingakanani, konke kuyasala. Ungena ebhokisini ungenalutho, uhambe ungenalutho, konke kusele, kuselile nabanye abangazange bake basebenze, abadla nje amafa, bathola amafa nje bawasaphaze bawasaphaze. Ilokhu nje uJob akushoyo, wayekwazi lo ukuthi uze eze futhi uzabuyela emuva eze. Bese liyamncoma izwi leNkosi lithi kuko konke lokho uJobe akonanga, akamthelanga uNkulunkulu okubi. Ngamanye amagama azange akhulume okubi ngoNkulunkulu, uye wamukela konke lokho ukuba kwenzakale kuye. Amen. Amen. Siculo 5 6. Iguqule yami intando yifanise naye yakho, susa konke ukuziqhenya, mayenziwe intando yakho, nempela ngingenqatshelwe yizinye bezukubonga.